Futhi ngiyabonga nje ngoba ngiyibona ngathi ngiphilile namhlanje, ngiphiliswe into encane. Bathi abanye abantu la kulezinto ezibhalwayo uyaphi uShembe la simfuna angizile kubona bengize mina engonyameni nakumhlekazi nakuso sonke isizwe singithandayo. Okungilaphe kakhulu igwala lingeni ezulwini. Okungilaphe kakhulu ukuthi igwala lingeni ezulwini. Uyabona ubeka ngizwe lezi azindaba lezi beyikhulunywa la. Ngabe ngathatha amasaka ami ngabaleka ngashiya amaNazaretha. Kepha ngoba igwala lingeni ezulwini. Ngihlalele emthandazweni ngoba umthandazo uyaphilisa. Umthandazo uyawaxosha futhi amadimoni. Okungilaphile ngilashwe ukuthi kubanjwe laba bantu akade bebulala izingane ngoba bese nayo sisifakwa phakathi kuthiwa sibulala izingane njengoba kufike thina. Iyenzeka ke la emhlabeni khona isilwane esithi masifica imoto imile bese siphamisa umlenze siyayichamela kodwa masiyibona igijima seyijaka singena kuyifica ukhule ngonyama zohloka izitha. Mina engikwaziyo mangabe umuntu uthi ingwinyama yakho e, e, awukwazi ukukhuluma kabi ngaye kodwa into oyenzayo eh, uyahletshwa umuntu omkhulu akukhulunywa nje esidlangaleleni ngaye umpende inyama engayidlanga. Abantu abakhulu bayahlonishwa, babazali njengamakhosi nje ingonyama abazali bethu thina sizwe.